you ready for uShubhele? Sebenza uShubhele. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Angibingelele enhlana sezantsi uDlubhele umfana lenquthu phansi ehlanzeni eqhudini. Ngithi seyiphinde zafika lezo nsuku obekade nilindile siphinde sixolise nje ukuthi anibenza uthola umsebenzi ngomhla ka2 November. Ngomhla ka23 kuwona umgqibelo lona nje esizekiwe yaphtholakala isidika kaDlubhele. Mawuse workshop iyotholakala ngawumgqibelo kuphinde futhi ngesonto sizofika futhi kwasingafika ngokubona sizobabona ngesonto endaweni abahlala kuzona ingabala kuzona ama-hostela nje akhele ithebu kuthi kwaMayimayi ngawumgqibelo sizobe sikhona. Ngiyocela ukuthi niphume ngobuningi benu zinhlobo zonke kaMaskandi